Nje engicela ukulungisa kancane mashinga noma ungangivalela isikhala. Alright, othi ngene sabalindile nje. Sibokhona omunye ongenile kodwa-ke yena akakwazi ukuba yi-speaker ngoba ulog out, uloge in nge-link, akanayo i-akhawunti. Mhlawumbe nje nakho ukwazi amahubo sesingangakwengeza siku-ede ekutheni kusho ukuthini mhlawumbe uba yinsizwa noma uba yintombi yomZulu. Ngiyacabanga ukuthi nokwazi amahubo esizwe kuseyikona uba yinsizwa noma kuba yintombi yomZulu. Ukuyifundisa nje ukuthi ihubo lithini, ama-lyrics, umsuka walo uthini kuze lize liqanjwe, kwakwenze njani, lisho ukuthini. Kodwa-ke esikwaziyo-ke mhlawumbe esingakuphawula ukuthi amahubo awumthandazo. Awafani mhlampe nopiyano mhlampe yini ithi nje le ingoma yamapiyano edumile njengamanje. Ayifani nalezi ey'shaywa oMsakhizi nobani, zijulile kakhulu. Angeke uyifanise mhlawumbe nengoma ethile kaMaskandi. Amahubo athanda ukuthi ajule ngoba ayimikhuleko noma ayimthandazo yesizwe, njalo njalo. Yebo, kunjalo mashinga. Ingakho lapha uma sinengoma Tuesday siyaye siphakame nje sithi kwake kwafika amaphiyano lafa izwe lobaba. Ajulile impela wona ajulile ukubaluleka kwawo njengoba usuchazile nje ukuthi awumthandazo. Okusho ukuthi kukhona ahutshwa uma kuyisikhathi esithize, kukhona ahutshwa uma kujatshuliwe, kuyimigcaco, kungamahlambo, njalo njalo. Uma ngabe mhlampe intombi iphuma kwabo isiya kamfazi ongemama, insizwa yakwabo uma ingena esigabeni esithize ayehutshwa, kusho ukuthi nakhona abambe iqhaza empilweni noma esigabeni sempilo. Injalo mfethu. Kubalulekile nje ukuthi siwazi ngoba na yize-ke noma nawe phela elandela umculo ngoba umculo kusuke kunento ethile, isigameko suke sibukekela sabhekakala bese kuqanjwa ingoma njengayo nje le esho ukuthi kwafika ama-two K lafa izwe lebaba, khona owathula wabheka wathi hhayi khona besiphila ezweni kodwa ngoba sekufika ama-two K, hhayi izwe lobaba lifile. Kodwa mhlawumbe okunye ongaba umbuzo nje sisayipheka le nto ukuthi ulo ngesiLungu uma behumusha bathi insizwa i-young man, bathi intombi i-young woman. Mhlawumbe ngokweminyaka-ke singabekisela ukuthi sibheke abantu abaseminyakeni emingakhi, kusuka eminyakeni emingakhi kuya eminyakeni emingakhi, mhlawumbe ngokubona kwenu nje. Hhayi, kunjalo mfowethu. Ngiyacabanga ukuthi naye lo owahlala phansi waqamba leyo ngoma wayesephoqwa wumlando. Okungenzeka ukuthi mhlawumbe esikhathini esiyiminyaka engamashumi amahlanu kusuka manje, kukhona beyicula le ngoma beyibuza kaze kwakuyini amapiyano, kazi yini la efike nayo ukuthi kuze kunyanye abantu abathize, kuze kufizwe ngabo. Khona kunokushiyana phakathi kwesiZulu nesiNgisi, kwazise olunye ulimi lunganeno kanti olunye livela ngale emazweni asentshonalanga. Koda-ke kucishe kube ngathi akufane ngokuthi kusuke kusho isigaba sempilo. Nokho-ke u-young man no-young woman kithi mhlasimpe ungasho ibhungu nentombi kwezinye iy'gaba. Okusho ukuthi mhlasimpe ngawo la uma usuqinaqinile usuno-twenty something kuya le ngoba phela njengoba namanje nje ukuze usayinde iy'ncwadi ey'thize udinga umzali. Kanti uma usufike kwiminyaka esingasho ukuthi u-eighteen la usuqala unikezwa khona ilungelo lokuthi uy'mele. Sesingakubekisa ngokwesimo sanamhlanje ukuthi mulapha nje ko-twenty-one kuya le. Koda-ke kuyaye kube khona iy'gigaba
ney'gameko ezenza umuntu abe intombi noma insizwa ngale komnyaka nje. Kuyezwakala ngisho ukuthi kungenzeka uthi ubambile u-22 kodwa sethi uma sekubheka mhlawumbe ngokwezinga nokwesigaba uthole ukuthi hhayi khona awukangeni kahle emnsizweni mhlawumbe esigaba kufanele sikubheke-ke ukuthi iziphi izinto ezikukhipha emnsizweni nezikhiphe entombi ngokwesigaba sempilo mhlawumbe ngokwesintu mhlawumbe siqhathanise ngoba sifuna ukuthi le nto singayibheki siyenze ibe uZulu nje kuphela kodwa funa ukuthi uma siyibheka thina siyibheke sibe futhi sibheka nezizwe ezisizungezile okusho ukuthi singazenzi isiqhingi noma i-island. Thina uma siyibheka njengoZulu siyibheka amasiko ethu kodwa sebe sibheka nakwezinye izizwe ukuthi bona uma bechaza intombi bachaza basuke bethini mhlawumbe-ke isizwe-ke okuyisona mhlawumbe okulula ukuthi wenze ukuqhathanisa ngaso yiso phela lesi sizwe lesi-ke samaNgisi ngoba nje namanje masitolika sicaphuna khona ukuthi bona bathini masikhuluma bekhuluma ngensizwa ngolimi labo thina sithini into ezikanjalo mhlawumbe kofanele sikubheke ukuthi yiziphi izinto noma iy'gaba zempilo noma okungamasiko esingathi-ke hhayi-ke manje ubuyinsizwa usuphumile-ke manje emnsizweni usungaphi. Okunye futhi okumele sikubheke ukuthi mhlawumbe nje isimo engingasi-reference-a angazi mhlawumbe bakhona ozwelayo angixolele isimo so-teenage pregnancy uma kuzokukhulela umuntu ona-16 lowo muntu ngokokuncazelo ososiphe yona usuke engasiye umuntu esingathi usesesigabeni esesikhuluma ngaso sokuba i-young woman kodwa ngokwezimo zempilo abhekene nazo usengumzali lowo muntu manje usesesigabeni esinye kodwa-ke ebe esasekwesinye futhi isigaba mhlawumbe ezinye izinto esingayibheka lezo kwakunene. Kunjalo Mondise, kunjalo. Ngiyacabanga ukuthi empeleni ukuphela nje kwale nkulumo imibuzo eminingi yabantu iyobe isiphendulekile, ikakhulukazi kula maphuzu ophakama ngawo lapho. Ngoba ngiyacabanga ukuthi ajule kakhulu lesi hloko vele esobe siphakama ngaso namhlanje. Ngiyacabanga futhi ukuthi zizongena ezinye iy'nkakha, zizongena ezinye iy'ngqwele nazo ziphose esivivaneni ngoba njengoba usuchazile lapho ukuthi kuyaye kube khona iy'hloko khona lapha ngaphansi kwesihloko sokuthi intombi noma u-young woman kusuke sekunjani. Ingakho sizodinga ukuthi sibe nohlangothi olungachemile, kube abantu abeza nombono othize ohlukile njalo njalo. So yizona zinto esizobe sithi ukuzama ukuy'bheka nje uma isikhathi sisazumile Mondisi. Uqinisile wathinta iphuzu elibalulekile lokuthi sifuna ukuthi le sihloko masivala ispace namhlanje kube ukuthi sinento ebhalansile ukuthi baphosile ngapha baphosa abangapha bagadla abangapha bagadla abangapha kodwa-ke iy'hloko ey'njengalezi asingayithathi ngobulili ukuthi hhayi ngoba ngiwesilisa ngizobeka kuhlangothi lwesilisa kodwa asilibeke ngohlangothi lokubona kwakho ukuthi uma ngibhekile mina kusho ukuthi mhlawumbe kuba yintombi ngiwumuntu wesilisa oh uma ngibhekile ngiwumuntu wesifazane kusho ukuthi uba umuntu wesilisa mhlawumbe-ke sikhumbuze abangenayo nje isihloko la sibuza ukuthi kusho ukuthini ukuba insizwa noma ukuba intombi yomZulu cha ake ngicace engumZulu ngoba uma uthi intombi yomZulu mhlawumbe sekuzwakala ngenye indlela kusho ukuthini ngokubona nje kwakho asidingi mhlawumbe ukuthi uze ube i-expert noma ube usolwazi ngokubona nje kwakho umbono wakho nje njengoba ukuthi wena uma uzibhekile mhlawumbe uyinsizwa yomZulu kusho ukuthini kuwe ithini incazelo yakho yensizwa yomZulu i-definition ngokwakho ukubona umbono nje into esiyidinga namhlanje akukho okuningi asinawo usolwazi asinawo ungoti sibeka nje imibono yethu ngokubona izinto mhlawumbe uqeda ukungena ungafaka lapho isicelo sokuthi ukhulume ukuze isihloko sosheshe sishise siye phambili. Kunjalo kunjalo Mondise. Siphinde nje samukela abangenayo njengamanje. Sisekuyo indaba ehlabahlosile lapha njengoba uJobe besebekile. Okwesona sihloko esizobe sizama ukuthi sidingide sona lapha. Siyacela nje ukuthi
manithola ithuba nicele nifake isicelo lapha so-co-host-a. Ngoba eyi iningi kakhulu ujoba ukuthi ingahlahlelwa yimina nawe, kodwa-ke phela uma ngabe kuthiwa kuyenzeka imbese isilingene. Hhayi, akukho esingakwenza impela. Uma kufa amasoja ayisali ibhamu, abasalayo bathatha iy'bhamu lezo baqhubeke nempi mfowethu, ngoba nathi sibeka nje okungibona kwethu uma sibhekile ukuthi nakho esingathi kusho ukuthini ukuba insizwa. Ngabe mhlampe-ke okunye futhi esingakubheka ukuthi yiziphi mhlampe izinto okufanele kube ube nazo, mhlawumbe singathi ezimatherial mhlampe ey'bambekayo ukuthi uma sithi hhayi na-23 uyinsizwa nakanjani. Kumele ube nebhayisikili mhlawumbe sengenza isibonelo nje. Oh hhayi, uma sekusithi uyintombi kumele ube nento ekanje kanje kanje kanje. Kodwa sikhumbuleke phela ukuthi le sihloko sisibheka, ungacaphuna noma ngayiphi i-era ofuna ukuyibheka, or noma ngithi era ofuna ukuyibheka. Ungasibheka ngeso le-19th century, ungalibheka ngeso le-20th century, ungalibheka ngeso lale century esikuyo njengamanje ukuthi hhayi, mina ngokubona kwami kulama-2000 esiphila kuwo, ukuba intombi kusho ukuthi mawube ne-weave, mhlawumbe into ekanjalo nje. Isibonelo, imbono ngithi siyabeka nje ukuthi kusho ukuthini kuwena, or noma kusho ukuthi makube nesiketi semvunulo mhlawumbe, or kusho ukuthi makube nembadada yokusina mhlawumbe. Umbono wakho wena yini mhlawumbe othi uma ukubhekile kusho ukuthini ngokubona kwakho? Kunjalo, kunjalo, kunjalo Mondesi. Uthinta udaba olubaluleke kakhulu laphayana esigabeni sentombi uma uthi ingabe ukuvunula kwayo, ingabe ukuthi uma isiyolala iyikhumula iy'nwele, phecelezi i-weave, iyona zinto ezozama ukuyibheka. Uthinte nodaba la oluthi mhlampe kukhona abangene bengenawo u-Twitter, kodwa sizothanda nabo ukuthi sizwe ukuthi lithini uvo lwabo. Ngiyacabanga ukuthi bangakwazi ukuyisebenzisa laphayana Job i-comment section. Othi ngibona, or ikhona, angazi, angazi noma udinga i-akhawunti ukuze ukhomente. Othi ngimeme asebekhona vele ngibafake njengey'khulumi, yabona, ukuze sizwe ukuthi babeka bathini, babeka bathini ngempela kulolu daba esiliphethe lana. Udaba uluthanda lwakucayi, esifuna ngempela ukuthi kungabi ngathi mhlampe sivula inkundla yokuhlasela uhlangothi oluthile, noma sivula inkundla yokuphakamisa uhlangothi oluthile. Sifuna ukuthi siyivule nje, ngoba sithi noma mhlawumbe akulona iqiniso, kodwa uma kuwumbono, umbono phela umbono, wonke umuntu uvumelekile ukuba nombono, siwuphikise, siwuvumise, sixoxe lowo mbono wakho ukuthi hhayi, ugeja la, hhayi ngokubona kwami kumele kuhambe kanje, njalo njalo. Nokuye Cha, mhlawumbe, nokuye mhlawumbe kumele sikwazi ukuthi igaba ngithi uyasuka mhlawumbe uyasuka ebunganeni uqhubeke ukhule ukhule. Kubaluleke kanjani ukuthi esigabeni esiphansi uphume uziqonde ukuthi leso sigaba sisho ukuthini kuwe, ubheke esigabeni esilandelayo. Ngabe iziphi izinto ezingamaphutha ezingenzeka ekungazazini kule sigaba ophuma kuso, lesi esikhuluma ngaso namhlanje somnsizwa nentokazi, esigabeni esilandelayo? Siyini mhlawumbe sesingafasa sibheke nokuthi siyini-ke leso sigaba esilandelayo-ke esilandela lesi esikhuluma ngaso namhlanje? kunjalo, kunjalo Mondesi. Sebevele bavula inkonzo-ke lana. Kuyakhonakala yini? Kuyakhonakala yini ukuthi ubafake laba abangenayo? Awu, khona sebedle phansi kwenze njani? Othi ngibabheke ngapha Abantu ukuthi onke bana babuyise ngenkani. awu,
ngibafake isicelo lapha sokuthi bazokhuluma, bavele wathi ngifakele ababangenayo ukuthi nabo bazothola ithuba lokukhuluma uma befisa nje babeke. Ngoba kungenjalo impela siyiqhuba sobabili. Omakuje bazodla ngamaphayiphi inkabi yami. Hhayi impela kusinda nongathwele, kusinda nongathwele, cha. Samukela abangenayo, samukela abangenayo. Sisekuso isihloko esiphezulu. Siyacela ukuthi abantu lapha be-request ukuba ama-co-host. Lena inkulumo evuleleke kuwo wonke umuntu onombono. Imizwa yakho nje sifuna ukuyizwa namhlanje, sifuna ukuyizwa namhlanje. Siqophela isizukulwane. Mhlawumbe okunye mfokanene akumele sikukhumbuze abantu ukuthi into awunyeke ukhuluma ngayo kusukela ey'nhlangothini ey'ningi. Ungakhuluma ngokuthi leyo nto ikuwe. Ukuba insizwa yomZulu, uma uwumZulu into ekuwe. Kodwa futhi kungenzeka ukuthi hhayi, angisuMzulu mani, ngumNdebele. Kodwa amaZulu ngiphila nawo, mhlawumbe ngihlala eGoli, mhlawumbe ngisebenza nawo. Uma ngiwabuka-ke mina njengomNdebele, ngiwahlaziya ngokubuka nje kwami, ngingazi lutho nami ngiy'bukele njengomuntu oseceleni. Kusho ukuthini? Akusitshele ukuthi wena ubona kusho ukuthini lokho. Kunjalo bhuti, kunjalo, kanti futhi-ke noma inkundla ikuvumela ophezulu esihlokweni usengase mhlasimpe naye asitshele ukuthi ngakubo umuntu oyinsizwa nomuntu oyintombi ubonakala kanjani. Ngabe isigaba sempilo esimenza ukuthi abizwe ngentombi noma igama liyohluka ngokwey'limi, kodwa iy'gameko nesigaba cishe kuyofana. Sifuna eminye imibono le esifuna ukuyizwa ngokwehluka kwabantu. Nasegameni oliphakamisile lithi ingabe bona uma bebuka intombi yomZulu yini abayibukayo, uma bebuka insizwa yomZulu yini abayibukayo, ngoba sinakuzwa abantu beney'nkulumo ey'the phecelezi, kodwa-ke le inkundla evuleleke noma ubani. Ngingafaka nje iy'celo zokukhuluma bafethu lapho request ukuba yi-speaker bese uyangena bese uyakhuluma. Nanokuthi-ke mhlawumbe sesingakubheka ukuthi kunakho yini ukwenza nobumsulwa. Angithi uyezwa nje igama elithi ubunsizwa nobuntombi. Mhlawumbe kunakho yini ukwenza ukuthi awukaze uzenze into zabantu abadala noma kuhamba kanjani lapho. Ngezwa mfowethu, ngeza kulelo phuzu lelo. Kodwa-ke noma sesisibe isikhathi sethu lapha Mondisi, ngiyacabanga ukuthi sesingaqala sithi siyihlahleluka le ndaba siyicane ngey'thebe njalo njalo. Ngikhumbuze abangenayo ukuthi bangakwazi ukuba ama-co-host. Uma bengakwazi ukuba ama-co-host bengakwazi ukuthi basibhalele laphayana kwi-comment section imibono yabo sizozama ukuthi siyiveze kanti uba siyiqale noma siqede ngenkulumo. Yabo. Nayi insizwa yakithi ubani uDilezi uMthangala nayi isingenile insizwa yakithi mhlawumbe ingaphefumula naye ngaphambi ukuthi siqhubeke. Oh, sanibona. Diliza mfowethu. Dilezi Umthangala. Niyaphila yini endlini? Siyaphila mfowethu, sibona kona ukunqaba nje kwabantu ukuthi baphefumule bathule bathe du. Hhayi, usuku olusho njalo lesihlanu mfowethu. Kodwa-ke angeke sakhalaza uma sibabili sibathathu siphelele. Ngiyabonga nje ukuthi ninginike ithuba lokuthi ngiphefumule nami yizeke phela bengazi nokuthi kukhulunywa ngani, kodwa uma
ngifunda isihloko esithi kusho ukuthini ukuba insizwa noma ukuba intombi engumZulu. Simnandi-ke lesi sihloko lesi siyathathekisa kakhulu, kuningi ukufika engqondweni yomuntu owumuntu nje ophilayo, ophila isintu ngokuphelele. Yize-ke ingekho ngizothini imbandela noma imanual eshoyo ukuthi umuntu owumZulu ophelele umuntu onjani, kodwa ngiye ngithi mina umuntu oyiqiniso noma ophila ngeqiniso impilo ayifundiswe ekhaya kubo usephila isintu ngokuphelele, ngoba phela isintu sithi indlela ibuza kwabaphambili. Uyabona, so uma nje nami ngizophosa nje esivivaneni kulokhu okukhulunywayo, hhayi ungasabi ngabantu abangekho, mhlampe kungenzeka phela singabe silindele ukuthi indlu izogcwala ithi qhu. Mina ngiyayithanda-ke ikhala enabantu mhlampe abayidlanzana njengalaba. Okungichaza kakhulu ukuthi ngoba ngingena la kahle kahle ngingene ngephutha, bengithi ngifuna ukuyogijima kuyonakala, kodwa-ke ngingankanti kakhulu. Kumina ngeke ngisho kumina, ukuba insizwa yomZulu, yize phela umnsizwa kuyinto engenamngcele, uyabona. Uma sithi insizwa, insizwa nentombi akufani, uyabo. Nami ngisanda ukuthola lokho-ke insizwa, ubunsizwa yinto engagcini kahle kahle, uyabona. Ungaba insizwa uzalwa, uziyoba insizwa ngisho usuyixhegu udondolozela, uyabo. Kodwa-ke ngizokuthatha ngikwenze kube njengoba kubhaliwe. Kumina ukuba insizwa kusho ukuphila ngokweqiniso nokuphila iqiniso kubantu engiphilisana kanye nabo nakumina uqobo. Ubunsizwa kumina busho ukuthi lento le engikholelwa kuyona kumele ngizothini, ngibe yiyona abantu bekhona noma abantu bengekho, uyabo. Ngiyathemba mhlawumbe umqondo ngiyawakha uma ngisho njalo. Kumina ubunsizwa busho ukuthi uma into i-wrong, kumele ibe wrong, abantu bebona imele ibe wrong, abantu bengaboni. Kumina ubunsizwa busho ukuthi angibe ngcwele, yize kwesinye isikhathi yazi uma kukhulunywa ngegama elithi ngcwele siye sithambakele ekuthenini si-associate neBhayibheli, uyabona. Kanti long before iBhayibheli lize libe khona, isintu kuthina ngizothi usiko oluphinde futhi lube yinkolo, into esasikholwa kuyona ukuthi nje uma uwumuntu uba umuntu uphelele. Uma uyinsizwa iba insizwa uphelele, ungapractice umnsizwa noma ngizothini, ungabushebelezi. Uma ngisebenzisa igama mhlampe elingathi lishaya khona ngqo esikhonkosini, uyabona. Yenza izinto zomnsizwa, uyabona. Iba umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa-ke singamchaza ngey'ndlela ey'ningi ey'ngafani, kodwa kunalokho nalokho esingathi mese kubalula sisho ukuthi cha, lokhu ikhona okugqama kakhulu kunakho konke. Okunye kwakho sengikubalile okuyiqiniso, uyabona. Ayikho into ebaluleke njengeqiniso uma uyinsizwa, uyabona. Ungakhohlisi futhi nolimi lakho lingabi namanga, lube mbili. Ngicabanga ukuthi kumina njengamanje kufika lokho nje ekutheni uma uyinsizwa iba insizwa ngeqiniso, wenza izinto zobunsizwa. Futhi ubunsizwa akabusho ukuthi iba isiqhwaga noma uhamba ushaya abantu njengalo bhuti lo othanda ukuthi ngikushaya cash. Naye uyinsizwa ngokwakhe naye, kodwa ubunsizwa phela abuqali lapho futhi abugcini lapho. Sikhona isikhathi sokuthi ufake isikole noma ufake imfundiso ngenduku, khona lapho khona kusuke kungamele khona usebenzise induku khona, uyabona. Ngoba kwesinye isikhathi phela udlame luyayiqhatha igodi futhi liyabaqhatha nabantu, liyona futhi, uyabo. Njengoba uyinsizwa iba insizwa ngokuphelele ngokweqiniso, ukhole lokho okholelwa kukhona, ukhole kukho ngokweqiniso. Kodwa-ke phela kungabe usaba-ke
ulokhunjane, uNdlovu kayiphikiswa. Yazi ukuthi ziningi kabi izinto esiy'fundiswa emakhaya eziwunsizwa, uyabona, kodwa uma usuhlangana nabanye abantu bavumele nabo bakufundise lokhu abakwaziyo nabo. Mhleze ungafunda okunye, uyabona. Umnsizwa ngazi ngakuchaza, kuyinto nje evuleleke kakhulu, uyabona, kuwuthukela nje. Kuhambe kungena yonke imfula kubona, kuphinde futhi nabo kuhambe kuyothula kwenye indawo, sekuthule ebudodeni lapho sengisho ulwandle, uyabo. Ya, umnsizwa nje kuyinto engami, buwukufunda futhi okungapheli, yabo. Ya, angeke ngime nje lapho bongaze kanti kakhulu ngigidagida kwiphuzu elilodwa. Ngibonga ithuba. Bonge Diliza mfethu, yabona uthinta iphuzu elibalulekile uma uthi akunamanwali lento, ngoba yabona nje baningatholakala nishaya umgangela ngathiwa hayi, these people are barbaric. Kodwa uthola ukuthi nina ngokuchaza kwenu umnsizwa nibona lokho kuwubunsizwa. Ngingachaza lapho uma uthi akunakho ukuthi sekunencwadi mhlawumbe esingayibhala, ngoba hayi kuningi izinto uyibona ukuthi hayi khona sekumdlalo. Kodwa-ke ezinye ziyasiza phela. Umnsizwa mhlawumbe ngeke uhambe uyokwenza i-research mhlawumbe ukuthi sizobhala incwadi njengey'ncwadi lezo okuyibona nje kuthiwa hayi bani 10 ways of leadership, sekuyincwadi njalo sitholakala ama-bookstore, sitholakala ey'tolo ey'hlukahlukene ko-E_N_C_A uhambe uyoyithenga. Cha, abunamanwali, wena nje oyibhekelayo ukuthi mina kimi umnsizwa buthi umnsizwa ngokwami kuthi kanje. Sibonge lapho Diliza. La kunjalo qhabela kithi, kunjalo. Akunamanwali ngempela. Yazi emakhaya khona nje umculo oze wakhipha ingoma ethi ulala kagogo emdala kanjeni, yabona. Nisonka kahle impela eThekwini, eGoli kubukwa nina, kodwa emakhaya nilala kwagogo. Uma uhlala negenge mfowethu, nisuka ngale emakhaya nayo uhlala nayo la eThekwini, igenge sinalo mqondo lo ukuthi umuntu ngoba nakho eswenka, uyabona, aziwa ukuthi bakhona into abayikhonzile-ke le yokuthi nje kuyaziwa ukuthi hey, wasibanibani, hayi impela meningena axabana futhi hayi ungaxolisile, ayazi ukuthi impela hayi uthukelo lwela ngebhokisi, uyabona. Bese kuthiwa lowo muntu kuyinsizwa, umfowabani, hayi insizwa, umfowabani. Kodwa uma uthatha uyibheka le nto lena uyasho ukuthi hhayi lo muntu lona futhi hhayi ngoba nakho ey'nsizwa lo muntu kahle kahle ikhanda lakhe alisile, uyabona. Into engalungiseka ngento ewubala, kodwa kuyena usethanda ukuyiveza ukuthi unamandla kangakanani, uyabo. Kunento eshiwo umfowethu la uShumlenkezo ethi umnsizwa abulingani futhi iy'nsizwa ay'sabani kodwa ziyahloniphana, uyabo. Yonke le nto le yazi ungayi-unpack-a ngey'ndlela ey'ningi ey'ngafani, uyabo. Uma nje ezothi iy'nsizwa ay'sabani kodwa futhi ayilingani, uyabo. So yonke le nto le mfowethu isho ukuthenini uma uthi uyinsizwa akusho ukuthi omunye umuntu oseceleni kwakho mhlawumpe uma engenzi ngale ndlela le wena usuke ucabanga ngayo akasasiyona insizwa. Nayo insizwa ngokwakhe, uyabona, nawe insizwa ngokwakho. Kanjalo ney'ntombi, kubi-ke ey'ntombini ngoba kubona isigaba nesigaba umuntu wesimame adlula kusona kuyashintshwa ukubizwa kwakhe, uyabona. Uma nje eseke waba nebhadi mhlawumbe, yabo, wakhohliswa umuntu wesilisa, wagcine umuntu wesilisa esefohle isibaya somnumzane, already lowo muntu lo seliyashintsha igama abizwa ngalo, uyabona. Useyashintsha from emntombini usebizwa ngegama elilokhunjayo elidelelayo, leli gama leli ekuthiwa-ke ulokhunjani. Baye bethi-ke dala nami ngezwa phela ngangifundiswa kuthiwa uma eselale nomuntu wesilisa usewumfazi, ngoba usethi uma echama yazi ukuthini le izoya kude kakhulu. Kodwa umuntu wesimame, yabo, uyeqale kubona uqala eyintombazane, yabona, bese kuthiwa hayi useyintombi, usekhula njalo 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 njalo, unlike umuntu wesilisa, uyabo.
akubona akufani njengokwethu. Kuthina nje ubunsizwa nje buqala umncane usuyofa nje uyinsizwa kuthiwa insizwa endala noma ayinsizwa esencane, uyabo. Injalo nje wena bhuti. Yabo, le ngoma oyisho ujayivas omningi ukuthi ulana kagogo. Mhlawumbe uthina futhi nelinye iphuzu lokuthi umnsizwa mhlambe asazi noma singathi ukuhamba kwey'khathi noma kuseyikho ukuthi umnsizwa buyashiyana nokuthi umnsizwa uyichaza wena ngendlela yakho. Uyabona ukuthi buyahamba buncika kakhulu ekugqokeni ukuthi uma ugqoke nje impahla ebizayo, hhayi ya, insizwa-ke wena. Ugqoke ushibhu line, hhayi khona uyimpuphu, umquba, cha. Mhlawumbe uma uqeda ukungena nje isihloko yiso lesi esiphezulu ukuthi kusho ukuthini uba insizwa noma uba intombi yomZulu mhlawumbe. Isihloko lesi nje esifuna ukuzwa imibono yabantu, isihloko esivulekile. Ubeka nje umbono nje wakho ukuthi ngokubona nje kwakho wena ukuthi kusho ukuthini. Uma uyichaza mhlawumbe ukade suwadlula kuleso sigaba somnsizwa, yini mhlawumbe wawuthi uma uzibuka uthi lokhu nalokhu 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 kukhomba ukuthi ngiyinsizwa njalo njalo. Ungafaka-ke isicelo sokuthi ukhulume u-request-e lapha bese siyakufaka nawe ubeke wakho umbono. Ungabuya mfowakakunene nawe uthi ukuphosa kuningi osekushiwo bhuti. Ngibonga ithuba. Ngibonga futhi nokugalela kwenu Mashenga. Cha, ngiyanizwa futhi ngiyavumelana impela nani. Ngifuna mhlasimpe manje kulaba abangenayo uma bezolithola nabo ithuba, ngoba inkulumo yethu kahle kahle ibingathathi ihlangothi njengoba uJobe ebesethe ukuchaza. Ngifuna-ke sibheke-ke manje ukuthi kahle kahle intombi yini. Ingaba kusho ukucija kwebele noma kusho ukuy'phatha kwayo noma isigaba sempilo, ngoba kukhona ozofike achasise lapha ethi awu, ngoba ukuba umuntu kuney'gaba ey'thize ezahlukahlukene. Kukhona isigaba sokuthi ube umfana, ngibekise nje ngensizwa ukuthi kukhona isigaba sokuba umfana, ufice isikhathi esithize uphume ebufaneni ungene ebunsizweni, uphume ebunsizweni ube yibhungu, uma usuyibhungu bese uba yindoda-ke. Ingabe-ke uthini noma uthini umbono wenu kumuntu ozothi angidingi mina ukuthi ngihloniphe ukuze ngibizwe ngensizwa noma ngibizwe ngentombi. Angidingi ukuthi ngakhe ekhaya, kungcono ngimane ngilale khona kwaRono, ngigqoke lezi mpahla ey'bizayo, ngithenge lona iy'nwele ey'bizayo lezi. Kodwa into ezongenza ukuthi ngibe yintombi noma ngibe insizwa, ngiyobe sengifice isigaba sempilo esingangidingi mina ukuthi ngibe mhlasimpe namagalelo athize. Ngiyobe sengiphoqwe isikhathi somlando. Kuthini ukuphawula kwenu lapho? Mfowethu, mhlampe kusalindwe nabanye. Yazi kahle kahle unginika inselelo njengomuntu kwethu nje uyathanda ukuthi aphenye izinto ey'thile mhlambe uma kuwukuthi ziyamxaka, ikakhulukazi lezi ey'thinta thina abantu bohlanga noma eziwulimi lwethu. Yabona nje ngifuna uma-ke ngathola ithuba-ke ngibuze kahle kahle abantu abadala ukuthi kwalona leli gama nje elithi insizwa, ngiyezwa mfowethu busudlulelile wathi mhlampe ufisa-ke kuchazwe ukuthi kahle kahle iyini intombi. Kodwa nje ngisafuna uke ngibuza abadala leli gama nje lithi insizwa liqhamukaphi, lisho ukuthini, uyabona? Ngoba yazi kunalento eyayenzeka emakhaya, yazi uma befuna ukukhohlisa, uyabona, noma senikhohlisana nibizane nje ngey'nsizwa kuthiwa phela mina nginsizwa phela mina, uyabona? Uma yazi ubizwa leyo nto leyo kuningi okufika ekhanda, kodwa kuwena leyo nto leyo ikutshela ukuthi yazi more of indoda, ngasho njalo ngathi equivalent uyindoda, uyinsimbi njengamanje, uyabona? Ngisho ngikhumbula nje kudala umfowethu osengasekho ulikiliki uSendele Ngulube wayethi uma sigeza yena ageze ngamanzi abandayo bese ethi phela mina ngiyinsizwa mina, yabo? Yazi umeshe leyo nto leyo wawuvele uzizwe nje engathi uyinina same time, engathi nawe ungavele ugeze nje ngamanzi abandayo njengaye. Ngisho ekhanjwa phandle, yabo, uma usazophuma phandle wena mhlawumbe ukhona into oyenza phandle,
uphume nethoshi yabo, mhlawumbe noma uphume nefoni, kwakusakhona amafoni la o-Nokia o-1100, ukhanyise ngayo. Ethi yena, hhayi mina angiyisebenzisi ifoni, mina ngiyinsizwa phela mina, uyabona, uma isihlahla singishaya ebusweni sebe siyangishaya ebusweni, uyabo. Ngale emakhaya sikhande eduze kwey'nhlaba, khona iy'nhlaba ney'hlahla. Manje uma uzophuma nje ebusuku, mhlawumbe uthi uyochitha amanzi noma uyowenzani, uyabo, ngalokhunjani noma nayi yini. Kodwa yena nje yonke into umeke wathi nje uyinsizwa nje, uyabo, same time wenza nanoma ngabe yini, yabo. Ngisho ezosusa idelfude emlilweni, mhlawumbe kade kubekwe idelfude, uzothi phela ngisho mina ngiyinsizwa mina, uyabo. So nje eyi, leli gama leli liyangikitaza ngaphakathi, yabona. Nami uma ngiyibiza ngensizwa nje, ngiyazi ukuthi ngisuke ngiy'nika leyo motivation yokuthi hhayi bo, yabo. Khona le ngoma le kalokhunjani kaSigwebo Sentambo ethi ayikho into ehlula iy'nsizwa. Funny enough, ngike ngabhala i-tweet, I think last week, ngakhohlwa uku-onisa igiza la engihlala khona. So manje ngiyabuka ukuthi hhayi, uku-onisa igiza kuzobe sekulanda kude, ngavele ngadlala le ngoma le ethi ayikho into ehlula iy'nsizwa. Hhayi, ngahlaba u-1, ngahlaba u-2, ngangena kuwona amanzi eshaweni, hhayi ngezwa nje futhi eshisa. So uma suyicabanga le nto leyo, uyacabanga ukuthi heyi, umnsizwa buyenye into ejulile mhlawumbe kunale thina esiyichazayo. Ubaba wayekethi-ke, ubaba hhayi ongizalayo mina, ubaba omncane, wayeke ethi, yabo, uma wenze into nje ethi hhayi insizwa ayenzi kanje, uyabo. Yena wayelisebenzisa ngizothini, more, ngizothi ngendlela ephansi noma mhlawumbe ngendlela ezothile, yabo. Uma uzokhuluma mhlawumbe noma ukhulume kabi, noma mhlawumbe uphawule, usheshe uphawule kabi, yabo. Uma kuthiwa mhlawumbe kufike abantu, yabo, ekhaya, mhlawumbe wena ukhulume nje, ukhulume kabi ethi hhayi, insizwa ayikhulumi kanje, noma insizwa iyawagada amagama ayo, more of isisoka, yabo. So ngasho ukuthi nje igama elithi insizwa limumethe yonke into ongase uyicabanga ekhona emhlabeni, eyi-characteristic yomuntu wesilisa, uyabo. Kulapho nje wey'nsizwa zakithi nentombi ey'lalele kumina engingasho ukuthi ngichaza ngifike khona, uyabo. Okwey'ntombi-ke bafowethu, uma kukhona ofuna ukuphawula aphawule, ukuthi seyithathe zangikitaza lezi nsizwa ngale topic le. Okwey'ntombi kunzima ukuthi uchaze intombi, ngoba phela iy'ntombi angisiyo mina, noma thina njengey'khulumi asisizi intombi. Kuye kube kuhle-ke uma kuzochazwa intombi, kube ukuthi khona intombi ezochaza ukuthi umntombi kuyo kusho ukuthini. Kodwa nje ngokubuka kwami nangokuhlaziya kwami indlela igama lisetshenziswa ngayo, ngasho ngithi intombi ilo osedlule esigabeni sokuba intombazane, uyabo. Naye useyintombi, uzobe bathi ngiyintombi, into egcizelela ekuthenini nje uyintombi. Angifuni ukuthi ngokugcwele ngoba intombi ayibi uhafu, kodwa nje usuke kulesi sigaba lesi sokuthi usashelwa, ngoba phela uma eseqedile ukushelwa waqoma, uyashintsha emntombini phela. Ngicabanga ukuthi abe yiqhikiza la khona esuke sezoba ulokhunjani, esebheke ekubeni umlobokazi. Umntombi-ke yibo abazochaza-ke, ngoba yibo abaziyo ukuthi ukuba intombi kusho ukuthini, kuyini futhi, ngoba thina mhlawumbe sothi siyachaza kanti sichaza okungasikhona, yabo. Asisenzi-ke umnsizwa lapho-ke asaphelele eqinisweni. Ya, wathinta iphuzu ebengisathi ngiyakulo ukuthi mhlawumbe abanye basaba ngoba makuthiwa intombi mhlawumbe sebecabanga enyokeni, kanti cha nje usucacisele ukuthi basuke bengena bonke. Ah, ngcono asingasho ukuthi ayisaphelele, cha, kodwa ngcono uyalicacisa le ntombi ukuthi nalabana laba basuke besangena bonke, bese yena-ke osehlukanisa-ke abanye kwabanye. Kodwa mhlawumbe ngifuna ukubuza la, ngoba isigaba nesigaba sisuke sikulungiselela isigaba esilandelayo. Kusuke kwaba khona iy'nkuliso, ama-creche. Mose-creche isuke ilungiselela i-primary school. Mose-primary school isuke ilungiselela i-high school. Mose-high school isuke ikulungiselela i-higher education and training. So umnsizwa-ke
uma sizobuchaza ngey'nto ey'ncane njengoba kade uy'chaza mfowethu ukuthi nje uma ngathiwa liyangishisa ukhuni ngithi ngithathe isikhuni eziko singishise bese ngithi hhayi ngathi asingishisi kodwa ngizwa ukuthi siyangishisa bese kuthiwa hhayi uyinsizwa. Ngabe asilahli yini ingqikithi yomnsizwa nokuyiyona yona into mhlampe eyinjula yomnsizwa? Ngoba phela ngiyacabanga ukuthi uma ususuka emnsizweni isigaba esilandelayo sokuthi ube umnumzane mhlampe ugane noma uganwe. Ngabe sifuna ukuthi mase kulungiselela esigabeni sokugana usuke emnsizweni into ekuyizona ezizoba iy'nseka zesigaba esilandelayo okuba usokhaya kuba ukuthi hhayi angiwasaba amanzi ashisayo noma kube ukuthi hhayi ngigqoke iy'nto ey'bizayo into ezikanjalo mhlambe. Ngabe asilahli yini okuyincazelo yalesi sigaba somnsizwa noma somntombi kubhekwe esigabeni esilandelayo? Mhlampe futhi engingangena kukho ngapha ey'ntombini lezi iy'ntombi lezi zakwanto mhlambe uma siyilimitha ehlweni lesithathu lento yokuba intombi yakwanto akugcini mhlambe kulahla imigomo yalesigaba suke sebekuso sokuba intombi. Mhlampe sidinga ukuthi siyivukuze siyifundise siyigxilise okuwukuthi uma befika esigabeni esilandelayo uthole ukuthi babike kulesi sigaba kodwa into abafika nayo ileli lesithathu kodwa okuyizinseka zokusekela lesigaba esilandelayo ngabe mhlawumbe isigaba sobumama noma isigaba sobukhosikazi uthole ukuthi azange itholakale lapha. Angibonge kwakunene. Sibonge ithuba, sibonge ithuba, sibonge nabasangenayo nabasalalele. Uma mhlampe ngisike elijikayo nje, uma usaba ukungena la ku-live ungakwazi ukuthi uphinde usibhalele lapha ku-comment section, sobe sesikwazi ukuthi sikuthole maduze nje. Ngifuna ukuphakama kuleli phuzu likadiliza umthangala ukube ngayazi le nsizwa ngabe ngiyayiqedela. Ithinte iphuzu elibalulekile la uma ithi kubalulekile ukuthi siqale sithole umsuka wegama ukuthi ngale nkathi liqambeka la lichaza ukuthini ukuze singayitholi sesesigabeni sokuthi kasazi ukuthi sesiyagudluka yini kuyingqikithi yegama noma kuyingqikithi yayibekelwe lona lelo gama ukuthi ngale nkathi beliqamba abantu lalichaza ukuthini. Nokho-ke ngeke sigxile kakhulu ukuthi babethini ngabo ngesikhathi sabo sokuphila ngoba ukuphila kwethu ngiyacabanga sekuhlukile uma uqhathanisa nasendulo. Njengamanje nje kuyaye kube nzimanyana nje ukuthi uvele uvunule kulamakhaza ahlasele kangaka, kodwa ngaleya minyaka mhlasimpe ukuyifakela nje kuneshoba elifakwa la ekhanda ekuthiwa umshokobezi, khona babevele befake lona ebusika uthole ukuthi umuntu usezothi ngaleso sigaba hhayi ngiyinsizwa ngoba amakhaza angiwezwa noma ethi hawu ngiyintombi ngikwazi ukuvuka zisempondo zankomo ngiye emfuleni nginyathela njengabantwana ngingafake lutho. Okusho ukuthi singakubheka ngesikhathi samanje ukuthi ngesikhathi senu sokuphila yini eniyibuka inenza inifake esigabeni sesithize ngale komnyaka nje ngoba mina angikholelwa ukuthi umnsizwa ukushada noma ukushada kwenza umuntu abe insizwa noma indoda. Angicabangi ukuthi lokho kuyaye kumenze umuntu nokho kusuke kusho ukuhluzeka komqondo ukuthi umuntu aze akucabanga nje lokho, kodwa ngicabanga ukuthi ngathi ilento phecelezi i-requirement yokuthi mhlawumbe ube yinsizwa ukuthi hhayi sekufanele ushade noma ube yindoda kufanele ushade. Ngikusho lokhu ngoba kusekhona ngizokusho lokho nje ngingachemi, kusekhona iy'nsizwa zempela ezaziliqonda leli gama ukuthi lithini. Kwakunemithetho eyayibekiwe ukuthi babengavunyelwa ukushada noma ukugcagcelwa uma bengahlabananga empini, ikakhulukazi bekuwumthetho owawuqine kakhulu lowo ngesikhathi selema ukuthi nje uma ungazange uhlabane wawungavumelekile ushade, kodwa lokho kwakungamenzi umuntu ukuthi akayona insizwa noma akayona indoda. Nokunye nje engifuna ukukuphawula ngegama ngoba udiliza lapho kwathinta iphuzu elibalulekile uma
ethi usawufuna ukuwufisa nje umsuka wegama ukuthi kahle kahle uma sithi intombi noma sithi insizwa sithini isichazamazwi sihamba sodwa ngoba amagama amadala kakhulu ngoba impela nje uma ubuka iy'bongo zesilo sasemgungundlovu ondongayibova igazi udingani uma zithi uwumlamuleli wamadoda umlamuleli wamasoka kanye ney'ntombi siyalithola lelo gama ligqama lapho. Siyalithola futhi ligqama uma inyosi imcaphuna lapha ethi gijimani ngandlela zonkana niyobikela uNsimbini noMahlekezo ukuthi laba amazi uveze insizwa kubi. Okusho kona ukuthi leli gama lomnsizwa awungaveli uvuke nje uyishiphela ngubo noma angazi ngathi usuthe ini usuthe amabele uyibize ngalo ngalesiya sikhathi. Uma ulithola livela kubantu abakhulu kanje bebizwa ngalo okusho ukuthi singasho ukuthi lalifike nakhona libe nesigaba esithize ukuthi into engacishe ngiyifanise nephakanyiswe udikiza lapho ukuthi uma ethi umnewabo wayengaphumi ne-light uma iyochitha amanzi ngoba lokho kubuye kumenze angabi insizwa. Okusho ukuthi nakhona lokho kuchoma okuzazi kwakukhona ngaleso sikhathi njengoba sengibalulile nje kodwa-ke angifuni ukugeqa amagula lapha. Ngicabanga ukuthi bese sigxile kakhulu ohlangothini lwensizwa. Ake sibheke intombi-ke njengamanje ukuthi uhluka kanjani umehluko phakathi kwentombi nto nentombi. Ngabe ukhona umehluko phakathi kwalezo zinto zimbili? Webhuti, yazi uma uthinta iy'bongo zamakhosi kukhona nami la esengicabanga khona ekuvela igama elithi insizwa. Kuney'bongo lapha ezelembe kodwa ngokubuka kwami kahle kahle ngathi ezikalokhunjana ezesilo usenza ngakhona. Zithi uma ngiyicaphuna ilanga eliphumela insizwa lathi seliphezulu lantsasa lafuna ukuthiwa imzimbazimba. Ilanga eliphumela insizwa lathi seliphezulu lantsasa lafuna ukuthiwa imzimbazimba. Yabo lento leyo uyihlaziya leli langa leli uma liqhamuka liqhamuka linemsebe ehlabayo noma lishisa kodwa lathi seliphezulu selintsasa ngathi lase lukwehlisa ukushisa kwalo lase lifuna ukuthiwa imzimbazimba ngoba phela ilanga uma lisahlaba ngeke ulothe kodwa uma selithe ukuthambama kahle noma selikwehlisile ukushisa kwalo lisuke selithe ukuphola usungalotha. So ngasho ngithi mhlawumbe shuthi okungenzeka ukuba leli gama leli lalisho into ngizothini ekwi-level ethile angazi uma ngizothi yokuqina noma yokubanzima uyabo ngoba yabo inkomo uma kuchazwa inkomo yabo inkomo iyaba yiphundu futhi iyaba ilokhunjani iyaba mhlawumbe ilo ngizothi ngiyabo kodwa mekuchazwa iy'mpondo zayo yabona nje inkomo emnyama engenay'mpondo kuthiwa insizwa leyo nkomo leyo uyabo. Kanjalo nezinye mhlampe ey'suke ziney'mpondo njengale kusuke kuthiwa mhlampe ibalobokazi beshuqule uyabo kodwa nje emnyama engenay'mpondo kuthiwa insizwa leyo nkomo leyo. Manje yabona uma lizosebenza endaweni kanjalo lelo gama lelo nawe uma usulihlaziya kahle nawe uyabona ukuthi likhona umqondo omncane eliwakhayo kodwa mhlawumbe sesingadlula emsizweni sonke siyangicabanga ukuthi siyakhanyiseleka ukuthi ngabe lisho into ekanjani njengoba ngisho nasekuqaleni ukuthi ngisanda ukufunda namanje ukuthi engathi umnsizwa into engaqali futhi engagcini. Ungaba insizwa ngisho usumdala usuko 70 uye uzwa amakhehla ethi ngizofuna insizwa la ekhaya uma ebuza elinye ikhehla ungeke wazi mhlawumbe noma basuke beyibhuqela nje noma ebhuqana ngoba nazo izalukazi nokuzizwa zibizana ngontombi nomama bezana ngontombi. Lokhu komntombi ngiyafisa kodwa ukuthi mina kuze zona iy'ntombi ngqo zizochaza ukuthi kahle kahle yini intombi yabo ngoba mhlampe esikhathini esiningi kumuntu wesimame yabona uma eseke walala yena nomuntu wesilisa kuningi okushintshwayo kuningi futhi okushintshayo from
iy'thebe ayidlayo to abantu ahamba nabo. Yabo nje mhlampe ngokukhuluma nje sikhululeke kungasikho ukuthi sizama ukugxoba amakhono abantu abathile. Sokhuluma nje siya-generalise abafowethu, bengathathi sengathi lento le mhlampe beyibuke ngaleliso lepolitiki, uyabo. Kuningi okusazoshintsha, kuningi futhi okusamele kushintshwe kusiko lethu, uyabona, ikakhulukazi manje. Uyabona intombi ihamba nezinye iy'ntombi, yabo. Uma isike yalala nomuntu wesilisa, yabo, umuntu wesilisa uye kabizwe ngokuthi uyigcobelansila. Owesimame yena bese ebizwa ngokuthi udiliza nje esabuya angisamuzwa, uyamuzwa kunene? Hhayi, iyageja mashini. Oh, esaphumile nje, mhlawumbe ukudlula nje enkulumeni yakho uthinte ukuthi umnsizwa kwamele uhlabane empini ukuze ube yinsizwa. Isihloko sangelilanga-ke kumele sizivule inkabi yami esokuthi ibutho, ngoba kuyashiwo nasebuthweni ukuthi awuveli nje udlubhe imvunulo bese kuthiwa usuyibutho. Kome isihloko sangelilanga kodwa ukuthi umuntu onjani oyibutho njalo njalo, isihloko sangelilanga. Mhlawumbe ukuza ngapha-ke ey'ntombini, mhlawumbe ukuze mhlawumbe sihlukanise inhloko nesixhanti nje, asicacise ukuthi moseyile ntombi le enamathathu amehlo, singathi uyitshitshi, bese-ke lezi ezinye-ke zintombi, mhlawumbe angazi noma ngiyageja yini uma ngisho kanjalo. Ngiyezwa impela lapha Jobe, ngicela ubheke i-comment section nje ngisaphakama kuleli phuzu lakho. Nokho-ke engike ngakuzwa nje la kuvela kwabanye bonomehlo. Onomehlo yilaba abaye begada amatshitshi ngey'khathi abay'gada ngabo. Omunye wayekhala ngokuthi iy'ntombi seziy'biza ngey'ntombi nto. Ey'khala ngokuthi kungani kufanele ukuthi bekugcizelele lokho phecelezi ukukhwalifaya ukuthi uyintombi nto, ngoba intombi yaziwa ukuthi uyintombi. Okusho ukuthi angazi noma kukhona njengoba uDilize bekade ebekile la ukuthi ingabe ikhona intombi ewuhafu nentombi egcwele. Enye yemibuzo leyo ebekade eyibekile. Kuyaye kuthande ukuhluka-ke phakathi kwensizwa nentombi, ngoba isikhathi esiningi lapha insizwa iyaye ingayiboni yona kodwa ibone ngezinye. Njengoba uDilize bechazile ukuthi mangamuthi ufunje umuntu nge-cross, ngasho ukuthi ayinsizwa-ke leya muntu leya. Okusho ukuthi emsizweni siyafika isigaba sokuthi uy'buke wena njengensizwa. Ebese futhi kuba khona abantu abakubonayo, abay'bonayo izenzo zakho, bawabone amagalelo akho obuqhawe afike ekwenza ukuthi ube yinsizwa. Ila sibuyela kule gama-ke njengoba kade usushilo Mondisa, kodwa ngiyacabanga ukuthi kuyoba yimoso yangelinye ilanga le. Uma sithi ingabe ukuba yinsizwa kwakusho ukuthini? Ngabe uma ungahlabananga wawungabizwa ngensizwa, engabe uma uyinsizwa wawungabuthwa yini? Njengoba kade ushilo ukuthi nje akuvukwa nje kudelusha ingamu ukuthi usungaba yibutho. Nokho-ke ngiyacabanga ukuthi ngoba engekho mhlawumbe ongaselekelela lana esigabeni sobuntombi, Jobe siyayishayela nsuku zaphuma. Ngiyacabanga ukuthi kukhona okuncane esingakwazi ngako ukuthi yini intombi kahle kahle. Ngithanda ukuthi kube bucayi inkabi yami, ngoba uyabona ukuthi kugcina mhlawumbe kunephutha esilenzayo lani mhlawumbe ngathi i-over classification, ukuthi sifuna mhlawumbe ukuba ney'gaba kuze kweqe manje, ngoba uyabona ukuthi intombi mhlawumbe uma yithola emashidini nowesilisa
Angiboni ukuthi sesingavuka sesithi iwumama noma iwumfazi. Ingumfazi ngani? Ngoba phela kusho ukuthi sesilahla incazelo yokuthi kusho ukuthini uba umfazi, ubufazi buyini mhlampe. Mhlampe sesingathi sesiyaphapha, siphaphela ini ubumama noma siphaphela ubufazi mhlampe. Mhlampe ake angenza isibonelo kanje. Uma uhlala kini mhlawumbe bese mhlawumbe kuba nesimo sokuthi isandla esiluleke kwinkulungwane yamarandi 1000 uthole mhlawumbe usuwutshontsha. Ngokutshontsha kwakho lo 1000 randi akusho ukuthi awusewena owakulelo khaya. Uyaqhubeka ube ngowakulelo khaya uthole isijezo saleso senzo leso osenzile sokweba mhlawumbe ujezu ukuthi hhayi ngoba-ke wenze lokhu angeke usakuthola angeke uye good mhlawumbe isibonelo nje engisenzayo angeke ukwenze ukuthi angeke ukwenze ukuthi okwesibili kube ney'nhlelo ama-corrective measures ukuthi ulungiswa-ke le phutha olenzile kodwa uqhubeke ube ngowala ekhaya mhlawumbe nesinye sengakubheka kulezi y'gaba-ke ukuthi kukhona okungamacala noma okungamaphutha ongakwenza usasekuleso sigaba kodwa ngiyacabanga ukuthi isigaba nesigaba siney'gwebo zakhona ongasiwo mhlawumbe u-death penalty ukuthi hhayi-ke uma usuwenze le cala juqu uyafa kule sigaba usuyophumela kwesinye isigaba. Mhlawumbe ungakwazi ukuqhubeka kule sigaba nalawo macala akho mhlawumbe kube futhi nendlela zokuthi uhlawuliswa kanjani ngawo noma alungiswa kanjani. Kunjalo Jobe, lapho uthinte iphuzu elibalulekile lapho mfowethu, ngoba inkinga esaye sibhekane nawo ukuthi umkhonto uyaye uhlabe ngancanye, uthole ukuthi intombi noma intokazi iyona egwetshwa kakhulu, ngisho kuthiwa icala liyafana ensizweni nasentombini, kodwa uthola ukuthi isijezo siqine kakhulu kwintombazane. Ngibekise nje, umfana uyakwazi ukuthi emithise mhlampe intombi okuyichilo-ke kodwa imithise isasekhaya. Kodwa uthola ukuthi ukugqilazeka kufika kakhulu kwintombi ngoba manje ngoba isihleli ekhaya isinale ngane uthola isikubiza sekuthiwa hhayi-ke sekuyidusha. Ingane ezalekayo sekuthiwa hhayi umvezandlebe loyo, umvezandlebe kasibanibani. Kanti kukhohlakala ukuthi le ngane kayizalanga yona yodwa. Sengishela ukuthi izona ngqinamba esibhekana nazo lezo ukuthi intokazi iyona eyaye igijinyela ukuthi ijeziswe kakhulu ngoba akekho umfazi ongaba na-21 ngishathi imali ingakanani. Umntombi singabheka ngokuthi isigaba sempilo, isigaba sempilo leso esithi uma edlula eyakuso usuke esedlule kwezinye. Ngibekise uma ngabe intombi siphuma esigabeni sobuntombi, ake sithi silande ngokuthi ibisaseyintombi, ibisaseyitshitshi, noma-ke nje ngibekise nje in general ukuthi isiyahamba iyoshada noma isifica isigaba sokuthi fanele ngabe isishadile, iyaye isibizwa-ke ngenkehli ngoba fanele ngabe isiyakhefa lapho, ingakho kuthiwa ziyosengwa inkehli. Loko kusho kona ukuthi nawo kuyisigaba sempilo esiyaye sihambe siphele, asiyenziwa isenzo esithize sangaleso sikhathi, njengokuthi umuntu mhlampe uma ey'thole esemumatha mhlampe eneminyaka ewu-16 usungathi umfazi loyo, kuyobe kuyicala okwenza lokho Jobe. Angicabangi ukuthi mhlasimpe noma sikubona kwenzeka isikhathi esiningi ukuthi awu sekuthiwa lo umfazi kasibanibani kodwa lowo muntu usafunda u-grade 9 usewumfazi njalo. Kona kuningi uyabona ukuthi izinto ey'ningi ey'vela la kule space ezakhayo ezizoba iy'nseka zesihloko sethu esikhulu esizayo se-identity crisis mhlawumbe ngoba uyabona ukuthi sifuna ukusidonsela lapho ngenkani kodwa-ke asikho lapho. Kodwa-ke mhlampe-ke kokunye-ke ngoba sike sathinta ey'nsizweni ukuthi iy'mpahla lezi ey'bizayo angeke ngiy'bize ngamagama ekhokhile eziyaziy'fake bese zithi-ke hhayi-ke bungenalo ugodo. Nasey'ntombini-ke mhlampe zikhona izinto mhlampe ezesintu noma phela engaseyona imvunulo leya yakuqala leya sekuyimvunulo yendwangu mhlampe
kwakhiwa ngemadizayini ngokuhlukahlukana kwawo. Mhlawumbe ngingasho ukuthi nje uma ngikubona ushaya isiketi sakho mhlawumbe esibovu esinobuhlalo, ufake ubuhlalo bakho, uqhelile ekhanda, njalo njalo, ufake imbadada. Sengingasho mina ngithi lokho kimi uma ngikubuka kusho ukuthi intombi yomZulu. Nomuntu mhlawumbe nje waseNingizimu Afrika uma ekubona usengakumisa athi, hawu, ungumZulu, ngicela isithombe, njalo njalo, ngoba kuwe ubona intombi mhlampe yomZulu. Uma kuwukuthi mhlawumbe intombi yomZulu sibheke umuntu othi meyigcebhezile mhlawumbe asixwaye ngoba usasekusona leso sigaba leso. Yize-ke ngiyacabanga ukuthi uZulu uyisizwe esithanda ukuba nokuxokana kwakunene, ngoba uma iy'ntombi nje zemhlangeni zisuke eyi o-2 centimetre, 3 centimetre, kuvumelekile, siyakikiza, siyajabula, sithi yikona kona indlela yokugqoka ngayo. Kodwa nje uma ungabona intombi ekhampasi ifake 1 centimetre wesiketi, usungayibuka uyixwaye. Umbuzo uthi-ke mhlampe ngabe lezi zinto mhlawumbe sithi uma siy'gqoka sithi zikhombisa isigaba esithile, asigcini mhlawumbe sesixokiza ngazo, sigcine siy'dide nathi singabe sazi ukuthi hhayi, kuvumelekile moya le ukuthi ugqoke kanje, uma usuya le, hhayi ungagqoki kanje, gqoka nje mhlampe ezinye zezinto ey'khombisa ukuthi singamaxoki mhlampe njengesizwe. Noma kubona ubuxoki mhlampe imina engibhedayo, mhlampe kunendlela ukuthi-ke uma ula ugqoka kanje, uma ula ugqoka kanje, njalo njalo. Ngibonga ithuba Jobe. Ngiyawuzwa lapho umbono futhi nephuzu oluphakamisayo ngiyacabanga ukuthi libaluleke kakhulu. Ngiphinde sibonge lapha Diliza mfethu ngokuthi uphinde uhlanganyele nathi. Kulelo gama oluphakamisayo Jobe, nginempendulo esambuzo. Uma sibheka ukuvunula kwey'ntombi ziya emhlangeni, nentombi esiyibona esingasho idla ingqephu kanokusho engale enhla kwedolo, ukuthi kuyaye kube khona ukwahlulela phakathi kwalabantu ababili. Kodwa-ke umbuzo enhlase bengawubuza ukuthi abantu uma beye empini, ngiyabekisa nje, bayafa. Uma umuntu ebulala empini akabizwa ngombulali lo muntu loyo, kanti uma umuntu ey'bulalele yena uyaye ebizwe ngombulali. Angazi noma ukuthi inkulumo yami iyafika yini. Sengisho ukuthi zikhona izimo ngisho kube ngathi ziyafana kodwa bese ziyahluka kancane, njengale engiyiphakamisayo ukuthi umuntu ongabulala empini uyaye ebizwe ngeqhawe isikhathi esiningi, kanti lona usuke ey'bulalele ehamba yedwa uyaye ebizwe ngombulali. Nokho-ke sesigoqa nje Jobe lapha, ngiyaye ngizwe kuthiwa insizwa lapha iyaye ibe ney'bongo eqanjwa izinsizwa zangakubo. Umfokamondisi nje uma engasithi fahla fahla ngezakhe kumenami. Cha, lapha kwelombulali hhayi, ushaya ekhanda mfowethu, ushaya ekhanda. Ngiyakuzwa ukuthi kunokuhlukahluka kokuthi angeke kube nendlela efanayo yokugqoka moya le nokugqoka moya le. Bathi hhayi-ke umzimba kawukhethi lona, ngoba nasemabele kaNgqondonkulu uyalala mfowethu. Umshayi waleyo mpahla waquleka maqeda avuka asola amanzi amnyama. Ake ngibambe lapho. Uyayazi-ke leyo mpahla ukuthi yini, njengensizwa nawe ngiphila nayo, yazi ukuthi yini. Kunjalo Mashinga. Sikulo igama lomnsizwa. Ake usiphe zakho lapha Diliza mfowethu. Hawu, kwangathi ikhala epalini. Hhayi, ake ngimgqilaze njengomgqilazi ogqilaza kakhulu ondayo. Cha, ngiyacabanga ukuthi
Mhlawumbe kukhona iy'ngqinamba abhekane nazo. Kodwa nje sesigoqa nje ngiyacabanga Jobe ukuthi lapha imibuzo kade sinayo ithe ukuphenduleka. Ngoba sithinte iy'gaba ezahlukahlukene, sathinta izimo ezahlukahlukene. Ngiyacabanga ukuthi impela siyicane ngey'thebe, iloyo naloyo usitholile sakhe isithebe. Injalo mfethu, nokuthi siyihlahlelile sathi siphendula kodwa sabe sivuse eminye imibuzo okufanele ngelanga sibuye sizoyiphendula mhlawumbe sobe sesiphethwe ngotike lapho sizoyihlahlela ngoba kufana nesihloko lesi kade sinaso, komele sitholwe ongoti bazosigoqa ukuthi-ke siyasizwa ispace senu, sayiza imbono nakhu okuyikona kona, kodwa kumele sikugweme ukuthi iso lethu ligxile emandulo noma sifune ukuthi nathi sizophila njengabantu bakudala. Cha, kumele sikuvume ukuthi iy'khathi zizoshintsha, kodwa okubalulekile ukuthi umongo womnsizwa noma womntombi ungalahleki, yize kuzoshintsha kuguquke siphile ngendlela, kodwa umongo nokuyikona kona okuzinseka ungalahleki. Hawu, kunjalo kunjalo Mondise. Uthinta iphuzu elibalulekile lapho uma ukhuluma ngoba ngiyacabanga ukuthi nathi kufanele kube khona umlando esiwushiyayo ngathi, ukuthi nje ngokuphila kwethu yini esayenza. Asikwazi sithi ukhokho wami wenza lokhu, intsha yango-1975 yenza lokhu, intsha yango-20 kuyale yenzani yona, intsha yango-2000 kuyale phambili noma sesingahlehla kancane, kodwa imuphi umlando eyawushiya wona ukuthi isizukulwane esizayo siyokwazi ukuthi sicoshele kuwo. Ngoba usuthintile nje udaba lapho ukuthi uma ubheka esikhathini esidlule noma nje esikhathini sasendulo, ukufaka kwey'fonyo sakwazi kwakufakwa zinkomo uma ziyolima zifake iy'mfonyo, kodwa sifice umlando lapho nathi singabantu sihamba nje esigcine sesiphoqa umlando ukuthi sifake iy'mfonyo. Umuntu mhlampe owasendulo ongavuka manje impela engavuka ebabaza ukuthi hawu sekwaba nje, okusho kona ukuthi izimo ziyaguquka, izimo ziyaguquka, ikona okwenza isiko lolo phela. Ilokhu ngesiNgisi abathi it's a way of life, indlela ekuphilwa ngayo, ngeze yafana naseminyakeni engamakhulu athize adlule uyiqhathanise namanje. Sengigoqe nje Jobe mfowethu, kuthini ukuphawula kwakho, ngabe uyinsizwa? Ewu, ayi, iyona phela insizwa ngoba uma ngisho nje incazelo engilibambe kakhulu elakhe lapha umfo udiliza uma ethi akunamanwali, kodwa iphuzu engilibeke mina uqobo engithe umongo wabo umnsizwa awungalahleki. Hhayi, ngizizwa ngingangeni ngokuphelele, kuyashoda noma eshilo udiliza ukuthi akushiwo ukuthi umuntu uyashoda, kodwa hhayi cha, akuphelele, kuyashoda. Ngiyezwa Mashinga, kodwa-ke sengibuyisa ithemba nje kuwe uma usulilahla lapha. Ngingakufakazela Mashinga lapha ngithi umnsizwa mina ngokuqonda kwami sengiy'khulumela, angicabangi ukuthi kusuke kushiwo lapha nje noma intokazi ngokugcwele ngoba phela asigxilile ensizweni kuphela. Uma sikhuluma ngentombi nensizwa angicabangi ukuthi nje sikhuluma ngomuntu ogqishe ngomkhaba, uyabona umuntu noma intombi umuntu ogcwele la esithweni, ensizweni umuntu oshaya abantu, kwintombi umuntu onebele elicijile. Kodwa engikutholayo kule nkulumo yethu ukuthi ingabe yena umuntu uyayibona yini njengaleyo nto leyo, noma abantu angaphambi kwabo bayambona yini nje ukuthi usephumile manje ebunganeni, izenzo zakhe nezimo asedlule kuzo ngabe ziyamfaka yini, ngoba angeke ngithi ingane encane izelwe bese ngithi cha indoda leyo ngane, indoda yenzeni. Izimo engicabanga ukuthi ezenza umuntu angene kuleso sigaba, nokuzazi nje yena ngokwakhe ukuthi uma eyibuka ebese ebuka ontanga yakhe noma eseyibuka nje yena
ngokwezimo zempilo igameka adlule kuzona, ebese yabuka ukuthi hayi mo kube bewomunye umuntu impela la ebeyokhala esikanandi. Ngiyacabanga lapho nje ukuthi mfethu nje elokuvala ngabe lithini lapha kuwe singababambeleli kakhulu. Asibakhumbuze ukuthi u-inbox uvuliwe mhlampe uma ufuna kube ne-space esisivulayo unesihloko esishisayo mhlawumpe ungasi-inbox ufuna ukuba i-guest mhlawumpe khona isihloko onolwazi ngaso noma khona mhlawumbe umuntu omaziyo othe uma ubheka wathi hayi mani nakhu ihloko abafuna ukuyidingida lo muntu unyamazi unolwazi usifakele ama-credentials akhe ukuthi impela impela umuntu impela esingathi simlande azoba i-expert yethu la azosichazela ngento esisuke singayazi. Kodwa-ke njenge-Vezulu Society sikhona ngoLwesibili njalo ngo-6 Wits Braamfontein campus. Bathi main campus suke sishaya ingoma Tuesdays iqala ngo-6 iphela ngo-8. Ibona isifiso sokuza-ke ungasi-inboxa usitshele ukuze sizokwazi ukuthi siku-direct-e sizoshaya ingoma. Bese-ke uma kune-space nje ungaqhubeka usifollowe la khona uzothola ulwazi ukuthi sinini i-space esilandelayo njalo njalo. Kodwa-ke khona amavidiyo nje akungenile namhlanje ayingoma uyibonele kusuke kwenzekani. Khona-ke futhi kuzo zonke nje iy'nkundla zokuxhumana Facebook, Twitter, Instagram, TikTok naku-YouTube sikhona futhi nakhona ungahamba nje uma uthola ithuba njengoba kuyi-weekend nje abangayile Empucuzeko bengayibukela amavidiyo kofana ukuthi kuyimpucuzeko straight. Hhayi cha, sibonge kakhulu Jobe. Eh, ngale nje ukuthi sigoqe uma mhlawumbe abantu benemibuzo abanayo ngalesi sihloko esiphezulu, ngiyacabanga ukuthi uma bekhona bengabhala lapha kwi-comment section, umuntu awubeke umbuzo wakhe. Uma ingekho nje cha, nakhona kuyona inkinga leyo, singathanda ngelinye ilanga ukuthi sibe nabo abantu nje abazophawula noma bebuze imibuzo ngoba phela ngeke sazi sonke. Ukhona ongaziwa yimina kodwa uthola ukuthi ufishane ngoba phela kuyaye kuthiwe Jobe lapha iyakhela ngamaqube-nye, uma yakha nje isidleke iyakhela ngamaqube-nye. Ayatholakala impela nje uJobe beseshilo, sikhona kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana kanti futhi i-content ngiyacabanga ukuthi uJobe uyifakile nini siyivulele yethu impucuzeko, abantu bangakhali kakhulu bemoshe iy'mali zabazali baze begijimela impucuzeko. Ikhona la bebeyithola ingoma Tuesday isatholakala. Uma nje usucine isikole bakithi siyatholakala, cishe sifane ne-CCD uJobe laphaya ngoba abantu babuya ithemba selivusiselekile nasemoyeni. Ngiyacabanga nje ukuthi cha sesigoqile mfowethu. Mhlawumbe uma kukhona abanemibuzo bengaphakamisa-ke sibone bese siyavala. Injalo mfethu nanokuthi-ke abantu bakithi kwa-Twitter la akusikwaZulu nokusho ukuthi-ke wonke umuntu sifuna abe khona kule space. Nokukhuluma isiLungu sifuna abe khona, nokukhulumani noma ngayiluphi ulimi sifuna abe khona azolalela naye abeke umbono wakhe, asitshele emehlweni ukuthi nina maZulu kanje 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 sixoxe kanje ukuze kuzogcina lento ye-coexistence ukuthi zonke iy'nhlanga ziyazwana, zonke iy'nhlanga ziyadiskasa, zonke iy'nhlanga ziyaphikisana ngoba uma umuntu kunene usuke ungayimele wena ukunene kuphela kodwa usuke umele uhlanga ophuma kulo ngoba umZulu nje usuke umele wonke amaZulu. Umuntu mezokubona usephutheni uzothi awu futhi amaZulu enza kanje, kanti meza kule space eza la athi hhayi ngabona umuntu owukuthi nakuthi nakuthi ngase ngibona ukuthi hhayi shuthi amaZulu enza kanje bese uyamtshela ukuthi hhayi lutho amaZulu awenze kanje, lo wayesephutheni. Nathi simbuze sithi hawu nina nenza kanje athi hhayi man asenzi kanjalo senza kanje kanje kanje. So i-space la sithi wonke umuntu umukelekile noma ngathiwa ukhuluma lephi ulimi noma ngathiwa uphuma kusiphi isifundazwe ngoba ikwa-Twitter la wonke umuntu umukelekile. Kunjalo Mondisi. Ngiyacabanga ukuthi ukuvela kwabantu lapha boke bebone ngoba isihlava kahle kahle esibhekana naso lesi, ngoba kwesinye isikhathi uyaye usabe nokuthi awu cha ngumZulu, futhi kuyaye kube nzimanyana uma ungale nothukela kuvele kuthiwa
kucatshangwa yonke into le kuthiwa hawu uphuma silwe, akuhlokoloza ngaleso sikhathi umuntu efuna ukubona ukuthi uzophendula uthini. So iy'ndawo ey'njengalezi ziyasikhombisa ukuthi noma singabantu sikhuluma ulimi olufanayo, kodwa imicabango yethu ihlukile ngoba asikwazi ukuthi singenza ngokufana. Ngisho amawele ezelwe ndawonye ayahluka, ngisho engafana kodwa kukhona lokho okwahlukanisayo, okusho ukuthi iy'nto ey'phathelene nabo space kanje izona izinto ey'kwazi ukuthi zihlukanise. Ngiphinde ngiphawule lapha Joe ukuthi eyi thina sikhuluma esinye isiZulu-ke lapha ngoba ngizwe kuthiwa kukhona ekuthiwa mhlawumbe isiZulu light nesiZulu pure. Manje asikwazi ukuhlukanisa. Umuntu uma ezwa ukuthi akeza asimise ngoba uma sesike sangena suke sesingasakwazi ukuhlukanisa. Suke sekufana nabotshwala bathi ingqondovu yentundaba ebhekene. Thina yile esiyikhuluma uyabona esingasho i-first nature. Manje umoya okhona ngathi eyi ngavele ngahlala la ngangezwa lutho. Siyakwazi ukuthi mhlawumbe si-accommodate ubani nobani khona laphaya. Ngoba phela asilingisi lapha, sikhuluma into ehlale sikhuluma nje kanje. Akusiko mhlampe uzalo mhlampe. Kodwa sibonge nje kakhulu abantu abazile. Njengoba ngisho nje nawe uma uthi uma uthe uhlele ekhaya waze wathi kunesihloko mani ofuna sikhulume namazi osikhuluma. Angeke nje mhlampe nge-break usukeleke nje uthi umlando kaZulu abantu bazokubuka bathi hayibo le nkabi ingenwe yini. Ngathi sisebreakini siphumule izositshela ngemlando kaZulu njalo njalo. So ispace esikhona lesi i-platform yenu le. Mhlawumbe mfake nena azivalelise manje kungaze kuphela labo 300 MB bethu sibathengile. Hhayi cha, sesigoqa nabesilo ngithi nje enhla nasezansi nina belembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha unodumo ehlezi kamenzi. Sibonga ukuba nani osevalelisa njengamanje Jobe insizwa nsi. Insizwa iphelele umagadla ngequpha kubabaza ibandla uqeqelayo seqhikiza ngoba kwesetshitshisa ayibanga iy'nkinga seyayibanga iy'kweletu umzila yakotini adla ibheshu lo. Untombi zasedumbe ziyamnika ziyambalela zithi dlana mfowethu madonsela wathi uzofa. Ngibonge kakhulu Jobe, ngiyacabanga ukuthi eyi sekuze kwakhuluma umlungu ngakimi. Hhayi, sothi-ke nje ubusuku mabe buhle, sibonane ngokuzayo.